Ikhumuka isiqoko khumuka umakarapa amataconsela entshebeni yilephu. Ngiyayibona le ndoda le behlangene nomkhonto bavele bawisa phansi ama-prizes emizini yabelungu enkosini Day lapha komhlanga kuphi kuphi. Ukungena komkhonto nje emandleni kuvele kwawisa i-value yemizi. Okay, ake sibuzeni lana-ke lento makhomanda sikhulume ngayo sizwe ukuthi kuhlangana kanjani ukuwina kwelokhuza komkhonto nokwehla kwe-value yemizi. Manje yini ehlisa i-value i-property? It's because i-demand ayisekho ye-property komhlanga because of akekho umphathi womuntu omnyama. So now abelungu bayahamba bayathutha, abasekho abantu abafuna ukuhlala komhlanga abebala elimhlophe. So lokho kusho ukuthi kwehla i-value ngoba manje abantu sekwehla i-value sebeyancema ukuthi abazothenga ngoba abasekho interested. Nani niyazi ukuthi sine-supply and demand. Njengamanje ayikho i-demand ye-property emhlanga ngoba kungena umuntu omnyama, abelungu abafuna uphathwa umuntu omnyama. So le imakethe vele imakethe yabo le i-property. So thina-ke umsebenzi wethu ukuthi sihambe-ke siyogcwala lapha nje i-value yehla siyocosha phansi ngemali eshibhile singene khona lapho. Senze sure ukuthi ngempela-ke iphathwa umuntu omnyama nomphela ngeke iphinde siphunyuke. So iyona umsebenzi wethu. Ngicela ukuchaza kahle le ndaba yelokhuza-ke yemakethe. Njengamanje sinenkinga yokuthi imakethe make kwangena umuntu omnyama ipower ziyehla imakethe. Why? Because vele imakethe njengoba bengishiya sekubani yezaba belungu. Sizokhumbula ukuthi-ke imakethe zilawulwa iMelika. Njengoba ingakho sine-New York Stock Exchange kuyona ihamba phambili emhlabeni. Ngokunjalo-ke nelokhuza-ke ne-London Stock Exchange oyini yes yona leyo nto. So manje-ke nizokhumbula njengoba zilawulwa iMelika, ngisho kuma-currency bayazi-ke aba-trader ama-currency ukuthi ama-major currencies ku-include ilokhuza kuwona, ku-include idola. Idola lihlala likhona kuma-major currencies. So okushoyo ukuthi-ke ama-transaction enzeka emhlabeni enzeka kusetshenziswa idola, okuyiyona nto eyenza ukuthi ibe phezulu, ishaya umthetho yenze yonke into ngoba yonke into eyenzeka emhlabeni kusetshenziswa idola. So now ukungena kwe-BRICS-ke kushintsha yonke leyo nto leyo. Njengoba ngicabanga ukuthi-ke njengoba kungena i-BRICS isikhathi sethu-ke nathi-ke njengoba i-BRICS sivumela njengoba sabantu abamnyama sikwazi ukuhweba ngama-currencies ethu, ukwazi ukuthi ngerandi uyakwazi ukuthenga elokhuzeni eZambia kube khona i-exchange between irandi nekhwacha. Ngoba kuqala kufuneka masenza ilokhuze njalo international transaction kungene idola njenge-middleman. Yebo lonto. So if wena uzohamba uzofuna ukuthenga ngendlela yelokhuza ungeke usebenzise idola usebenzise enye into, bokungenzeki kahle ngoba phela nalo idola iyona lona elime phakathi nendawo, lisibambe phansi nge-SWIFT. Ingakho uthola ukuthi makusengishinwa izwe, makhona izwe esengishinwayo likhishwa kule SWIFT le eyongamelwe idola. Yabo lonto. Manje awusakwazi-ke ukutrade nelinye izwe nisebenzisa ama-currency enu ngoba manje idola libeke umthetho ukuthi ama-Melika abeke umthetho ukuthi idola yilona main currency esetshenziswayo ukutrade umhlaba wonke. So ingakho likwazi ukusenkishina amanye amazwe ngoba manje awusakwazi ukwenza ama-deal namanye amazwe ngoba manje wena uma ungasebenzisa idola uvaliwe kwidola usenkingeni. Uvaliwe naku-SWIFT okuyona thuluzi lokutrade usenkingeni enkulu. So manje ukungena kwe-BRICS-ke kusisiza lapho-ke ekuthenini sokwazi ukuhwebelana sodwa sisebenzisa ama-currency ethu. Uzokwazi ukuhweba ngerandi, uhwebe nomuntu wase-Mexico asebenzise ipeso yakhe, i-Mexican peso yakhe ngaphandle kwe-problem. Uzokwazi ukuhweba nomuntu wase-Denmark asebenzise i-krona yakhe eDenmark wena usebenzise irandi lakho. Uzokwazi ukuhweba nomuntu wase-Russia asebenzise i-ruble yakhe wena usebenzise irandi lakho, ngokunjalo. So le nto-ke masoyibuka kahle siyibuke nakulokhuza lama-currency indlela abekwe ngayo, khona ama-major currencies lawa a-include idola nalamazwe amanye ase-West. Siphinde sifake namazwe afana no-Australia, ne-New Zealand okuyiwona-ke saziyo ukuthi amezwe abelungu vele lawo. Bese kuba khona-ke lama-currencies amanye amabizwa ngokuthi ama-exotic. Kusho ukuthi-ke uma ufuna ukutrade irandi
irandi uyakwazi uku-trade nedola kodwa aliweli ngaphansi kwe-major, lwela ngaphansi kwe-exotic. Ngobani? Bathi ama-transaction awo maningi enziwa lapho, futhi ayikho ezingeni lokuthi ngaba i-major. So manje-ke bawabeka laphaya. Inhloso enkulu-ke lapho-ke ukucindezela la amanye wonke amazwe-ke ukuthi kunga-trade-wa ngawo, ngoba manje if you trade i-dollar against rand, i-spread siyakhula siba singaka. Noma uku-trade irandi against enye i-currency nje mhlawumbe engekho laphayana, kuzimalanga i-spread esingaka, bazama ukuvimba ukuthi sikwazi ukuhwebelana ngala ma-currency ethu. So na ungena kwe-BRICS-ke iyona nto ezosikhulula ukuthi sikwazi ukuhweba ngokwelokhuza ngokwe-currency yakho without lesi spread esingaka basibekayo. Angithi mina sekhishwe idola kuyilona dictator, ngoba njengoba suke sihweba ngedola sicebisa iMelika. Ngicabanga siya-understand lento. So ngokunjalo-ke nasey'maketheni zezindlu akusizona ezethu, ezabelungu. So uma kufika umuntu omnyama kwehla i-value, ngicabanga soyikhumbula nendaba yase-Hartbeespoort, ile damu kanje Hartbeespoort or something, ngizongi-correct-a lapho. Khona le nkunzi emnyama le eyafika laphana yaba nesikebhe nayo yangena kwibhizinisi, okwakhala abelungu bathi lo muntu ufika kwakhe kwehle i-value ye-property, kwehla i-value yayo yonke into, i-tourism ayisekho yinhle kahle, ama-tourist, vele ama-tourist kusuke kuwabelungu, so i-tourism ayisekho yinhle kahle, so amabhizinisi abayalimala because of kufika umuntu omnyama. Lolo bandlululo-ke abantu abaningi-ke abahambisana namanye amaqembu engenziwa ngobani abafuna siqhubeke nayo. Thina sizama ukuthi kube khona lokho kushintsha lokho-ke ekuthenini wonke umuntu afane kuleli zwe. So kuyosiza-ke nathi-ke ukwehla kwama-property, uba sikwazi ukwa-afforda nama-property ngaphandle kwe-problem. Mina isifiso sami ukuthi sivule iy'makethe zethu, sikhohlwe yilezi ey'ngamelwe oMelika nani nani. I-Afrika nje ibe nemakethe yayo, finish and claar. Kodwa kuzokwenzeka lokho ngokuba khona kwelokhuza kwe-BRICS. Dankie Commanders, siyabonga. Ngicabanga ukuthi ithe ukucaca kancane, ngiyehluleka ukucacisa. Siyabonga .